News Avenue yazi sibuyile back with a bang and uyazi ukuthi into esiphushayo thina ukuthi umphakathi wethu olandela iNews Avenue wazi ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Namhlanje sivakashelwe uVele Mphungula, senior journalist from Independent Media. So khuluma about this and that in as far as a life is concerned. Wena nje ukuthi usilandele ama pages ethu lapha ku Facebook, TikTok, YouTube, in X, ungasilandela kona wonke lawo makhasi, wenze sure ukuthi uyalike, uyasubscribe, wenza konke nje ongakwenza ukuthi leli page lisimame liqhubekele phambili. Angibingelele mfoka Phungula ninjani? Ndelo. Asisazani. Sikhona phela njani? Sijabule ukubona. Ngiyabona mphakathi. Kuyintokozo enkulu ukuhlala noPhungula ngoba uyazi ukuthi la ocosha khona izinto ezakhayo. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlale nabantu asebemnkantshubovu bezoshare izinto ezibalekile nawe. But into esilandela uPhungula kakhulu ilesi emathini njengamanje ekhishwe inkantolo lapha ekhuluma nangeprenup ukuthi ngempela kwenzakalana. Abantu abaningi bavele bayithatha bayibhekisa ku Black Coffee kanye no Enhle Mbali lento eyenzakalile, kodwa asazi thina sizothula uPhungula uzosichazela. Phungula ivula bale into eyenzekile manje lo mthetho osushayiwe othinta iprenup. Ake sikhulume ngayo boss. Mhlambe nje into singayichazela abantu abaningi emakhaya ukuthi ngokubona kwethu lo mthetho lo uzovuna kakhulu abantu besifazane. Ngicabanga mhlambe nayo uhulumeni umabe ebheka nje umthetho ubheka kakhulu abantu besifazane ngoba ibona ababehlukumezekile. Kodwa ke lona kakhulukazi nje lo wakamumva kuba ngathi okuningi kunokwakha ngokubona kwethu. Okuningi kunokwakha bese uzakona ngoba uzothinta nemishado eqhubeka njengamanje. Meaning bese ukuthi Imishado in good standing. Yes yeah. Ngoba uthi uhulumeni umshado ngokwakhe yena awaziyo uqala from ukulobola. Once wakhokha ilobola, it means ushadile ngokugcwele. Futhi ushado uhlobo lomshado ofaka amafa phakathi. So and uhulumeni uyaqhubeka eMaphungula mhlambe esicace kahle lento si break it down ukuthi ngifuna ukuthi sibe clear besikhuluma ukulobola ilento yokuhamba uyovela kuthiwe mhlambe ekudingeka inkomo ezu 11 ngifike ngime nemali ngoba ilobola liqeda ngithi ngibe sengiyayikhipha lokho engikhiphayo ngaleso sikhathi sengi-in. So ngoba uhulumeni bese uthi nje uma usuka nje usayocela uyosho okay no uhlangana nabo kantombazane nalo bathumile uhlala kwa phansi babamukele laba bantombazane ukhokha lokukhokhayo ngoba uhulumeni senishadile futhi umshado ohlanganisa amafa. Naso inkinga leqala khona kanti mhlambe ke wahlangana nonosisi nazwana naye wahamba bese wayovela kubo mhlambe 2 months what discover izinto abantu ungazazi ngayo wase wena uvele ushiya kanjalo uqhubeka wena ushada nomunye umthatha nizwana naye nakhona futhi uzalobola bese ushada umshado lo omhlophe ke lo kade manje uchaza ushada umshado omhlophe neyomafezi into certificate senu uthi kuhulumeni lo mshado bese is now invalid awusekho leyo because wena ulobole ngala wase uyashiya ngapha. So kusho ukuthi bese wena umuntu kahle legally omshadile yilo owamshiya ngesikhathi uyamcela lo ohleli naye lihlale nje lihlale njengentombi noma umkibito okhona lapha umshado wena onawo owodwa yilo uthi uhulumeni bese ngibona izoba inkinga uthi imali ephungula kulokho ngicela uyibambe leyo point kancane. Ngifuna ukubuza nje just into eyodwa because my understanding futhi uzongicorrect uma ngirong kukhona futhi into ethi uhulumeni uke wathi if uthatha ingane yomuntu wahlala nayo for months, I don't know whether 6 months or so, usu create into ethi khona into engenzeka. Yes awukwazi ubusuyayidampa futhi kuona lo 6 months. No bese you can't kanje angisibole nje nangoka labor right ka labor uma usebenze u3 months uyidwa khona so create expectation ukuthi nayo kusho umsebenzi ukhona lana kanje ngoba naku uzongihlala 3 months ngingami umsebenzi ukhona nakhona uhulumeni kusebeke la ukuthi u3 months to 6 months uthi uma uhlala naye nje kanjalo kusho ukuthi so umbeke isithombeni ukuthi kusho ukuthi hayi
uyamthanda uma unjalo akwazi ukuthi uhlala nomuntu inyanga ezisithupha uhle naye uyawasha wenza yonke into lekhaya but bese ubuye ucaba umshiya futhi kusho ukuthi useyaqualify ukuthi uma uhamba emhlabeni esengakwazi ukuklema naye ukuthi hayi lo muntu angangihlala naye futhi ke because into embike manje phela ngithi ngisanihle naye ukuze umondle ngithi so uzoveza ufakazi ukuthi bengihlala kule ndlu mina nahla mina nencwadi yami yafika kuleli kheli so bengihlala nalomuntu lo bengawondla right so uma esengishiya manje kusho ukuthi ngizosala ngasena into ezongitha kusho ukuthi uma eshona lo muntu kumele nami ngihlomule emafena akhe kuze ngiqhubeke ngiphile right kodwa ke asibuyeleke kulelo mshado kakhulukazi so le process yelo uhulumeni azakayichaza ukuthi okay how far you can go ukuze umuntu aqualify uthi nje make wavela khona wavela process wase uyamshiya but like ugcina uthi owayethi baba yes so mina into engibona uhulumeni mhlambe la azolemali becahla uhulumeni uzothi asibheke izathu zokuhlukana kwenu so kuyacaca kuhulumeni process uthatha iside elilodwa elebesifazana ngoba ubeza uhulumeni okay kulungile wena mama washiwa ake siveze izathu na ezibambeka ukuthi washiwe la ngeze mhlawumbe washiwa ngenxa yamaphutha akho but still uhulumeni lo afuna ukubheka kusho umuntu black boss la umuntu ozolemala wesilisa into embeka ngalo boss ienga is boiling out there kubantu besilisa ukuthi kahle kahle ukuthi thina nje la sizoxhashazwa ngoba uyacabanga ukuthi okay wamshiya boss ngezathu zakhe wamshiya waqhubeka nempilo kusho kwamele wenze njani mhlawumbe ephungula ukuthi njengabe ngize ngimshiye yes mhlawumbe wavele wathandana nomunye umngane wami umngane wakhe wakuthola lokho right but ingakho sithi no boss uhulumeni abe cha ngithola ukuthi uthini uhulumeni ngiyapha impela ukuthi becala boss uzathi umthetho lo uhulumeni awushayayo noma inkantolo ithi lo sifazana owashiwa akaveze izathu zokushiwa kwakhe nami ngiveze okwami bese yathi ayiphungula wamshiya wena owrong ukuthi umshiye bese ke mhlawumbe kuthiwa useyangena ke emafena maye uhulumeni boss uthe nje once wamlobola ukuthi wenzani it doesn't matter anymore wamlobola wena kusho ukuthi kwangamela umshiye umbuzo boss okay what if kunike nje boss ekubothe lo mthetho kurong manje wena phungula leyo nto ayigcini lapho ibisingena manje ezimalini zami of course because manje uarrive kanjani ku decision yokuthi akube community of property no inhloso ngokwahulumeni kukuvikela umuntu efazane owashiwa kodwa umbuzo osalayo ukuthi why uhulumeni engafuni ukuthi okay washiwe lana ngoba ngenza ukuthi uyena lofazana washiyela yena mina nginazi isizathu asibone uhulumeni athi uhulumeni okay yiza unofazana washiwa uzobeka ola kuhla ngothi nawe ndile akawuze ubothi yini yenza ukuthi umshiye ubeke bese hayi angathi ndile ola kuhla ngothi luweek so kusho ngalo ndlela sakulahle icala kusho ukuthi wona mama ke uyangena emafeni kusho ukuthi ngalo ndlela nishajele no plus aswanga kuze kufike lapho okwamanje kuthiwa nje uma ulobole wamshiya so uzathi uma ushona manje bese uyasuma enkantolo yathi no lalela into yaphosen nami nginengxenye kuyona ingane ekhaya ushade nonkosikazi boss ingane ekhaya sezibaleta ubaba ushele imiliyoni kushela lo mali ayisekho enganeni futhi lo uzothatha le mali ayoyidla nalomuntu omusha yes nomnye ngoba umbuzo uthi okay umbuzo uthi okay njengoba angishiya nje wase uyahlala yini egcineni waqhubeka nempilo umbuzo phela ukuthi uma ucabanga lo muntu phela usho mhlambe yena uzodla kaningi ngoba ngenza ukuthi nalo wesibili wahlwana usamshiya futhi naye usamshiya naye esehlala nayo unyaka wamshiya futhi nakhona kusho lo wesifazana nje phela uzohlala edla nje izimali zamadoda yonke umhlaba lo yo so inkinga ndele ngicabanga mhlambe kodwa la ngifasiye shuthe naphungula into enginotisayo abantu besifazane bangagcina lento ukuphasa kwalomthetho ukuthi benze ubugebengu obuhleliwe oh yes okudla imali zabantu besilisa yabona nje plus uma sixoxa sehleka khona inishu amadoda ku Facebook ethi manje umtransfer imali ngoba wazo watransfer imali uyagcina lo evidence ukuthi no ngenyanga bomnika i-allowance ethile usele lemaza ngoba usomnika ufakazi ukuthi hayi kusho ngempela lo muntu uyamonta nabu ufakazi la so lo muntu like mhlawumbe ngiyamnika u300 njalo yabona nje ngisho ukuthi sekufakazi ngisho ukuthi wanhlani naye uma icele imali kufanele umnike esandleni sesandleni hlangene edrobheni so kuma enhlani edrobheni umthelo ukhesh sikehleke bese kodwa inzima bese uma sibhekana nomuntu into embesizwa impethe ile ukuthi nje yabo bese kunabantu
besifazane ababheatha out there obashiwa nezingane mhlawumbe ke ngiyabona lokho mhlawumbe kuba icase ekhona washiwa nezingane indoda mhlawumbe wesenengane ezintathu yamshiya indoda yawushada nomuntu wahlala ekhaya ngempela ehlele enethemba right so lo mfazi because ubheatha lakho kubhlungu uzobe ewuzwa umthetho bese ahamba yakufuna ummeli athi ngihlala lapha nje uphungule wangishiya nengane ezingaka wacela ekhaya so kunenkinga wazi ingathini inkantolo izathi kumele nale yakho manje mhlambe not isonto asingane kwaona ngimandla kwanje elapho but knowing ukuthi lo muntu unamanga le khona baqhubeka nempilo yakhe unendoda yakhe kodwa isondlo engasiclema kahle nje la kumina ngoba naku nje ngavela ngamthembisa ngathi ngiyamcela sokusho ukuthi ngizomshada lokho ngangabe ngisakwenza ikuyaphosa kodwa ke uma sibheka mhlawumbe nokuphawula kwesilo ke manje ngoba into ethetha kakhulukazi nemshado yesintu le ekhona ngokwakaZulu Bose namhlanje ngakaxoxa nayo indlunkulu ngibuza ukuthi uthini uvo lwayo bathi no lento lena yezintshonalanga angeke ibathinta amaZulu labo bephethe khona ngicabanga mhlambe ke nabanye abaholi baseAfrika bazosho umbono wabo kodwa ubuye kuba ohlangothini lwamaZulu but no lena nje yasentshonalanga so angeke ithinte bona ngoba ngokwesintu amaZulu umshado ubona Bose uyaqala kwilobolo udlulele emembesweni kuze zonke lezi kuyacaca uthele ngenyongo that is when you become a wife of somebody but yazi Phungula ngifuna ukuchecka I think uyibeka kahle futhi iyazwakala ize ibhlungu ngasohlangothini lamadoda njengoba uyibeka nje but yazi ngifuna Phungula sicheck this thing iqala nini ukusebenza because ngibona abantu abaningi sebephawula nangomshado kaBlack Coffee lona ongathi kunama challenges ngathi bayahlukana and ngathi uBlack Coffee uyayichallenge lento ka Enhlembali sengisho ukuthi this thing Black Coffee yabo yaqala lento yokuchallengeana emacourt before lo mthetho uactivate njengamanje nabo bayangena yini futhi kulena sorry nje wabona la ungena wonke umuntu oshadini kanje icourt Bose ithe yabona usually ama inqophana naleso kuyethiwe mhlambe uqala manje bese kuyaphambili ahlehle emuva kodwa le nqobo lesibose ihlehle emuva yes ihlehle emuva sithi nje uma 20 years ago wacela intobazana wase uyayishiya plus ushado yilo mshado onawo manje ongeke emthethweni onawo yilo owamshiya plus so kusho ukuthi ihlehle emuva kufaka wonke umuntu ophakathi njengoba ngisho nje la Bose uzobhidleka imshado eminingi ehlele ebihlele kahle ke manje imshado iqedwe umuntu ozofika ezadalela wena nje uhlelana nje awunamaphepha lawa maphepha owaphethe they are meaningless so awasho lutho kuwena you can't go anywhere with ngoba nasi sitholifazi obusha ukuthi uBose wakwacela somewhere emlazi 1990 wacela so umshado okhona wakho yiloya plus lo ongawazi ukuthi uphi manje so lo manje bawudeclare null and void yes ngomthetho ngenqumo senkantolo plus lo mshado onawo manje awukho uma wake wacela somewhere hayi sazosukukhuluma okuningi lento sahleli nayo vele Phungula from independent media uyahlaziyela nje ezinye izinto ezenzakalayo ezweni Phungula ngicabanga ukuthi okunye okubalekile ilento ama illegal immigrants but before sifike kuyona Phungula bengifuna nje siyibheke le ye-race ye-ANC understand because kunento yokuthi kathi manje Phungula kungenzeka abanye bebehlaziya especially nasey'nkundleni zokuxhumana bathi kungenzeka ukuthi upresident iANC iya okhethweni lukazwelonke ngo27 kuzoba khetha iANC qobo ngisho iANC yokhethweni ngo27 la and then 29 ukhetho lukazwelonke and then manje Phungula ngathi sekunento eyokuthi sesijwayezile after 1994 ukuthi iANC ifike ibe nokhetho lwayo ikhipha upresident lo president sekuseyingqondweni zethu ukuthi uzoba ipresident of the country yes but it looks like
shoot me down if I'm wrong, but it looks like it's not gonna be the same this time around. Well because ipolitiki injalo so singaxoxa namhlanje silale sinenqomo esinye kusasa sesifona isinqomo la upolitiki kunjalo so sonke siyazi ukuthi usually umengameli weqembu uyena osuke eseyiface yecampaign yeqembu mase kuze ukhethwa lukazwelonke. Well because bachaza abaningi ukuthi lokho why kwenzeka kanjalo babelekele lokho kuthiwa amandla amabili omunye umengameli uhlele elithuli house omunye uhlele eTenhesi noma eMahlamandlovu ePitoli so kunabantu abawuthula abanamandla cishe alengana. Umbuzo ukuthi boss lona ophethe izwe kusho ukuthi uzobe thatha imiyalelo kulo ongaphandle. Yeah. So akuzosebenzeka kahle because omunye wabo Two senses of power. Exactly. Omunye wabo uzobe sengathi unodolo womunye ngoba uzwa ngaye right. Bathi ongcanga vele ihlangane kube umuntu oyedwa uzophatha wonke lamandla kodwa boss eminye imbono ithi how then ke manje lona uma umengameli weqembu at the same time futhi umengameli uwezwe ubani umuntu ozokwazi nepers uma kuthiwa manje sekuya account wakhe ozokhanda kuyena kusho ukuthi uziphethe mawunjalo uzakwenza ngoba yeah wena phungula mina bengifuna ukuthi sibheke kakhulu ireality ithi manje iANC bebe analyze ama analysts bathi ngathi ngeke ibe naleya power iyehlelwa amavoti so to speak. yes Okungenzeka ukuthi if sekukhethwa kuze lonke mhlambe kuphoqeleka ukuthi kubuye indaba zokubambisana kuzodecide ama South Africans athi afuna kubanjiswane or anike elinye iqembu bathi hayi ANC okungenza ngithi hypothetically speaking angakhethwa uPatrice Motsepe or uPaul Mashatile mhlambe ufikile Mbalula or uPanyaza kodwa agcine nje ngokuba umengameli we-ANC not we-country ngokubuka kwabantu ukuthi isimo manje akusafani nakuqala la uthi bathola 2/3 majority and all that stuff kube easy understand lento uphinde futhi yabo just ukuthi bathola 2/3 majority or ama vote bawushayile vele lo 50+1 understand that manje izinto ngathi shintshile ephungula exactly because no and manje ba run 40%, it's 40% manje understand lento abawutholile noma be run bona kodwa at the end of the day abakwazi ukuyiphathela bodwa ngoba uthi ubahlulile u50+1 basenawo okulandelayo bathi abanye ukuthi kusekuncane lokhu ka40%. Phungula ngicela usicacisele nje lapho ukuthi usibona kanjani leso simo. Okay boss no boss ngicathi sengikuzwe kahle no lokho sho boss into nathi esesibona impela amathuba okuyenzeke maningi kakhulu njengoba iANC nje ngo 2024 ishaye 40% asaboni kahle ukuthi mhlambe isingabuye ibuyele emandleni okunaloko mhlambe sengehla ishone phansi mina lelo show ukuthi okay ngonyaka ozayo mhlambe siyophela ngoba ANC ikhethe uma sekuphela unyaka u27 ngoDisemba ngenzeka sibone umengameli weANC ongeke saba umengameli wezwe Yeah. yes lokho kuzakwenza futhi amathuba kwenzeke maningi kakhulu vele manje into engasi yenzeke ayida ANC mhlambe ingehlikela ko 35% bese mhlambe amaqembu athile amaqembu athile abangaphezulu mhlambe noma ngo 40% ahlangana enze 51+ bese uma ngabe usephuma kweneqembu ANC ibe ingxenye nawe nje yawo lo GNU le enyezayo Like any other party. yes kodwa umengameli wayo usehlale eThuli House akasena amandla kuhulumeni useyingxenye nje yahulumeni sekuphethe elinye iqembu lokho bese yes So kubonakala ngathi sithatha that route man. yes that's possible Hayi kuzoba nzima because into evamise ukukhulunywa kakhulu ngalezi ikhathi ukurecalla kwapresident, the current president. Abanye bebeyibuza ukuthi kushuthi ngenzeka ukuthi no Cyril agcine recallwa because
uzokhumbula ukuthi ayilayinekile kahle i-ANC kodwa still sengingarecall Yes, yeah. because ayilayinekile kahle if ukukhethwa ngo-27 obviously kuzoba na 2 centers of power Cyril uzoqhubeka Mahlamba Ndlovu ahlala omunye la eLuthuli House kwenzeka ukuthi uCyril bebe nebhadi la njabe kujwayelekile kwi-ANC bamkhiphe but lo abazobe bemfaka say for argument's sake because i-tradition isitshela ukuthi ngaso sonke isikhathi kuba u-deputy president mhlawumbe uyangena uPaul Mashatile but uPaul Mashatile bebehlaziya abanye bathi angacishe angafiki ezweni lesithembiso Kungenzeka la. hayi kunzima I think Mpungula mhlawumbe singacishe sivala ukhulumile kaMdloko Mbane izolo ukhulumile kaMdloko Mbane endlula mithi ngendaba yabantu abafike kulelizwe ama illegal immigrants angazi noma kusastikwe kuona yini ephungula into ama illegal immigrants isilo besithe lento ayiyekelwe kuyona izoyi-addressa yona ngendlela yayo but bese ikhuluma indlula mithi esizomcorrecta Phungula ngigcine sengingasezwa kahle kwelinye side indlula mithi umlomo ongathethi imanga lo khumbula ngibeka nje into ayishilo akukho engikuvunayo akukho engichithayo uthi kunabantu baseZimbabwe labo bantu amaZulu lawo bantu angazi ukuthini bongangiqualifyela leso statement at the same time uzwakala sengathi we must embrace these guys awalana nawo and all that stuff angingaliwa and all that stuff you understand leyo kusho indlula mithi ibisithi futhi at the same time ikhale ngosisi bethu ngokuqoba kwabo amakore biza ngamakwerekwera I don't think it's a term right though kube sekuba nalento futhi eyisho indlula mithi khona nje eyibeka ithi wonke umuntu akabuyele ezweni lakhe ake uthi like akekho umuntu ongenakhaya I understand inkulumo yendlula mithi igcina ingidida lapha elokhuzini esandlwane Phungula bongayibeka nje icaca Yebo Ndeli no sonke nje besilinde mhlawumbe khona into azayisho mhlawumbe izophatheka kodwa manje sihleli nje bokusho nje ukuthi okay akukho esingathi nje mhlawumbe uma siyanako kubantu kuyaphatheka ngenxa ukuthi azange phela aqonde kahle ukuthi uthini uthi kumele kwenzekeni ngoba akuphela into esiyibona kubaholi uma sebethe bangena entweni so sesibheke phela umkhombandlela ukuthi no umholothile uthe nayi into amikuyona akube kanje anika mama Chenkoda so nje usho nje ukuthi okay of course simazi umlomo angathatha imanga kodwa izolo azange siuze umlomo uqonda nje straight ukuthi okay no either bahlale noma bahambe ubeshona ngapha la ngapha plus ethi umuntu unekhaya of course we know that labantu basuke emakhaya azange basuke olwandle noma basuke emahlathini so into plus ibalulekile mhlawumbe asikancane nje quickly esiqala a point siyazi kunenhlangano ezifana no Dudula kanye no March and March lenhlangano so lenhlangano plus ziclear plus zilwela into plus ekhona ukuthi la plus kunebuzwe kune ID yakho la esho ukuthi owakuphi uhla kuliphi izwe lethu uma uhulumeni enza ibudget kwenzela abantu abaziyo ukuthi okay uNdeli uhlala eThekwini ngiyamazi ukhona nayo into ekhona so abantu engingabo lemzansi ngilabantu mhlambe eThekwini aba 50 million abakhona lemzansi ibona abantu engibezela ibudget la manje umbuzo ke bathi ke abantu laba beMarch so then ke labantu abahleli lana ke because illegal so uthini ngabo ngoba nabo they are consuming the same benefits owuthe wena wahlelele mina nyanyana nesakhamuzo you see Ndeli khona so laba unaccounted for yes usindele khona into esho uTrump abaningi uTrump abamthanda uTrump bros uclear ukuthi okay into ayifunayo ubhekela ama interest ase America akadini nezinye izinto uthi nje into ekizela mina ngizobhekela ama interest ase America so bros sacabanga ukuthi bros ngesikhathi ukwenza umthethosisekelo umthethosisekelo bros uyokwazi lo bros wenze lento engichazayo ubhekele bros ama interest ethu kodwa uma ubheka bros umthethosisekelo wethu ungathi wawenzele wonke umuntu ngoba uthola ukuthi umuntu bros la ungenela
illegal, then uma sengaphakathi sekuthiwa ukuthi umthetho wemvumela ukuthi akahambe aye esibhedlela awuthola the same services. Akuyena lapha ungena la undocumented analutho azekonza kodwa kumele umlaphe. Izingane zabo mahleli la zahambe zofunda ezikoleni la. Nasi ke inkinga yakho. Umnyango wezemfundo uma wabela isikole imali uwabela per child, right? Bese sibuyela ke la eThekwini ke point kunengane close to 500 zonke because they are undocumented, yet uhulumeni is giving them budget. Where is the proof yalizongane? Because i proof because yengane ifunda sibona nge birth yayo ibuthi naye impela isubmithile umama omkhulu ukuze nazo office wathi nginengane ezo 500 nasi lezapho azikho because azikho ndawo. Umbuzo phezulu ukuthi how does uhulumeni allocate a budget for lawo bantu, yet uma nje uhulumeni ukhuluma ngokukhipha ghost kids and ghost teachers okuthiwa zikhona because there's no proof ngoba kulelizwe the only proof ongasho ukuthi uyaphila your ID iphanjwe isabele Home Affairs. So bese uhulumeni ke now I can stand on the hill and say because ukhona. Yeah. Yes. Umbuzo plus okay then bese bathike labo machine then manje nasi isikole la eThekwini sinengane ezo 500 but kunengane the same number or less zabantu abahlala eMzansi azukwazi ukufunda. Umbuzo plus okay how you cannot listen to umuntu osho kanjalo othi wena uhulumeni right wena uhulumeni uthe le budget uyabele thina ngoba uyasazi sibangaka manje angisawazi mina ukuthi ngibenefiteke kulo budget ngenxa ukuthi senifake ingane umthethosisekelo wena uthi anikwazi ukunqabela but umthethosisekelo kanti nani wenzele bani ukuphi la umthethosisekelo mina uzongivikela khona ilo ile nkento engicabanga lephose ke inkinga ekhona ke le but nje bakusho nje ukuthi ungazolaka phose akabi kodwa ke uthe ngenxa ukuthi uzagonqela khona umkhososelo ongamvumela ukuthi akhulume kakhulu kumele azaphume kona officially bese uyakwazi ukukhuluma ke izinto ezithinta isizwe ke asithembe phose ukuthi uma sebuya uzobuya phose ke ne clear plan ukuthi uthini because unayo ivoice ikakhulukazi kulesifundazwe and ngokusho kwakhe phose uthe lento yena is right. Ngiyethemba ukuthi Blossom umeke wathi abahambe ngoba angathi into ayishoyo beyiya ngalapha vele kutheni ukuthi no umuntu la illegal akahambe. Once Blossom wathi abahambe I'm sure mhlawumbe Blossom uhulumeni manje uready. Ibaphi lamazwe kakhulu kumele bahambe or umuntu ongabelong ayenze example ngamabomu umuntu wase Swatini sikhuluma naye futhi no ukuthi akahambe wonke umuntu abubese umuntu sikhuluma nomuntu waseBotswana ukuthi ahambe Zimbabwe Nigeria sikhuluma nomuntu waseMozambique ukuthi ahambe Uganda so you mentioned them uma Blossom ulana ngaphandle kwama documents it means Blossom uma mhlambe isilo sesimemezela la komele mhlambe sobeka nama 3 months noma 2 months asazi sobe sikhasenganani kodwa we hoping mhlawumbe ukuthi uyobanika isikhathi esinako. So manje Phungula lento igcina bengingakezi ukuthi i-operation Dudula ngibonile ingena emafemini and all that stuff but bengayiboni mhlawumbe ingena eindaweni ezinabelungu yabo because abelungu angazi ukuthi nabo sibuye sibasondeze kakhulu ecleaning yini yabona because asiba involved kulezi zinto but only to find ukuthi sikeza banjwa indawo okuthola ukuthi kukhiqizwa ama drugs babanjwa belungu understand that sengisho ukuthi baqala nini bona ukuthi ezinina i-march and march ukuthi niyokhuluma nabo phela nabo nitshengisa ukuthi bayingxenye yalabantu abelungu abafika without amaphepha aqondile ngoba ngikholela ukuthi bona ngempela ukuthi ba right understand ngoba kukhona indawo la uthola ukuthi kunalaba bezinye inhlanga kunama Pakistan boya ngizokwenzela example boya la eChina City le ngako Phalok uthola ama-Pakistan ayinqaba just ukucheck-a phela manje angithi omunye umuntu uyayibona ngathi izi-target kubhekwa
laba abakithi abase-Afrika kakhulukazi no lento ngichaze nje because nathi siyahlangana nalo mbuzo enjalo ukuthi ngathi anibabheki lapha angitshele phela ukuthi why yes because kungenza kunjalo but kunesizathu nasi isizathu because Eskom usipho into abantu abamnyama abayikhayelayo ayisibona because angithi nje ichanya lathi lila illegal kunzima ukuthi ulinake noma ulibone because akukho lapho uthola khona because sile committee nawe kuma services aka government so you may say but anyway lo muntu uhlala lapha emhlanga and akayi nase clinic yami obviously kwamasho la ngikhona so ngizathi uphakamisenga ngicela ngasengahlupha ngaye ke for that matter ukuthi ngihamba kwamkhipha emhlanga ukuthi wena uyillegal hamba la right yabona so mhlawumbe ngicela nje isathi ileso ukuthi lo muntu umefela phela ufika vele enemali yakhe uzoya ku private clinic noma ku private doctor mina ngicela mhlawumbe ngazamazanga nje ngoba vele angihlangani naye la kumele mina ngincedakale khona bona mhlawumbe isathi ileso phela that's why ubona mhlawumbe ojaseta beya ko agency ngoba lo nto ezenze into ingane zabantu abamnyama nezabo right so uyabona mahloko ukuthi kuphi angithambe nje nani because iPakistan lifike la izibafowabo abana business bahlala emhlanga bazamela ibusiness hayi nomsebenzi bazamela ibusiness thina abantu abamnyama esingagxila kakhulu kuwona akuwo person lapho sithinta khona la sibo mhlambe baphazamisa khona mangicabanga mhlawumbe isathi ngabe lezo nto it means vice beya kakhulu mhlawumbe sisebenzisa ama terms right besidila nalolu daba ngoba phela it means avayise it's aba illegal immigrants abanye aba illegal immigrants besiwayeka based ekutheni ukuthi andayi imali awasiqangalo ukuthi understand but angazi mhlawumbe udaba esingabuye silibheke nangelinye ilanga but phungula it's always a pleasure ukuthi sibe nawe mfethu sidingide indawo ezikanjena with the hope yokuthi sisazoqhubeka sibe na ukuthi sihlangane sixoxe ngalezi zinto njengoba kuningi iphungula ngicabanga ukuthi manje udaba lika Trump uTrump usematheni nje abuke wamthinta nje Trump usematheni safisa ukuthi sihlale naye sikhulumisane futhi naye iphungula usitshela ukuthi ngabe ngempela lento ye genocide into eyayikhona ngempela enemzansi or wayefuna isizathu sokushayela ukuthi because of iICJ lesangena khona challenge into zaka Israel and all that stuff noma it's because of iBRICS participation yethu kwiBRICS and then abe siyacindezela ukuthi ngempela kube kune genocide because utsheliwe kwancengwa kwayiwa kuyena wathi ayikho lento eyishoyo and sibonile lento yenzeka kusekhona uPresident Bush eAmerica beya lapha eIraq bethi lapha kunama weapons of mass destruction bayihlasela bayiqeda bakudila no Saddam Hussein waphela indaba yakhe aphi ama weapons of mass destruction till today awekho nje kodwa awekho sisaqeda awuminike plus enye answer mhlambe angase sibheke ngelinye ilanga right yabona konke show uTrump mhlawumbe bese singayikhohle uthi uTrump lanje amazwe mangaka umhlaba ongaka you can't be neutral either you are with me or you are with them simple that asibambe bese soxoxa ngayibanga. Yeah, I think United States ukuba politically correct kakhulu if I can express my views as a country. Ungaya kufike lapha uthi uzolamola abantu uyaweyizwa into eshiwo uZalinski uyayizwa into eshiwo Putin and all this stuff. Sometimes we need to take a position. If it's something wrong, if kuukuthi uZelenski ne-Ukraine yakhe ba-accommodate abantu abanjengalaba bapake laphana ko-Botswana. Understand leyo nto iba against bona but guys move that thing Russia if we ever wenza kanje all right understand plus something ngelemini plus iWorld War 1 and World War 2 zaba ngalezo zinto lezi engishoyo kodwa listen you can't say nje bakuliwa nje emhlabeni nje wena usho ukuthi wena ungaphandle wena right because siyasebenza nawe sinamathayis nawe so either ungakuthina noma ungakubona Phungula sesiyayivala manje mfethu with the hope ukuthi sobuye sihlangane but mhlawumbe besihlangana Phungula ngiyafisa ukuthi sikhulume futhi ukuthi leyo nto ke in terms of
international relations or is affecta kangakanani lento ye illegal immigrants, because also understand ukuthi babuye bayibize ngezinophobia, but truth of the matter is we are trading with these countries. We are trading with Zimbabwe. Khona into esithole eZimbabwe, khona nathi into esiprovide iZimbabwe. Senza kanjani kanjalo izinto enjengalezi zokukhuluma ngokuthi abahambe? Is it the only solution before uhambe? No, because ike because ithi yabona because uma uza the country you apply for that, so kunama permit kunama visa kunayo yonke into sikwazi ukuthi ukhona. You know why boss? If we asylum kube asylum. Yes, kube salam. Because kunobugebengu. So I must know ukuthi okay obana abahleli kulelizwe, so that okay uma manje inkabi iso Zimbabwe illegally izothubula umuntu, ngeke sikwenzima ukuthi simthole lo muntu. Kanti uma sazi ukuthi okay kunomuntu owangena ngomhlabandla wadlula kwiborder, siyamazi ukhona kuleli. So this why kubaleka okay sikwazi ukuthi ukhona kuleli so straight. And sibe clear futhi ukuthi uhamba nini, because bowuphuma kuyayicindezela ukuthi uhamba nini. Yes, kuthi awusekho kuleli. Yeah, don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7. Thank you.